Bantu base-South Africa, kuthiwa izinto ezenzeka esikhathini samanje la-South Africa ziyaqala ukwenzeka ezweni. Ezinye zazo bathi ziyaqala ukwenzeka ngisho emhlabeni jikelele. Manje lento ithi shuthi ezweni lethu njengamanje kuqopheka umlando. Wena ngabe ukuphike lapho? Usesayidini eli-right lomlando noma usesayidini eli-wrong yini na? Ngoba ngesikhathi sodlame kunabantu namhlanje abangavumi ukuthi lezi zinto ababezenza zazi-wrong ngoba babengazi ukuthi ngalesa sikhathi kwaqopheka umlando. Manje sebeyavela, bavela esayidini eli-wrong lomlando. Uma kuvotwa, abanye abantu abazange bavote, babe nezathu zabo ezadala ukuthi bangavoti. Engakholwa ukuthi kulento ekhona njengamanje ezweni bayaphawula yini nabo ngoba phela abayona ingxenye yalento yenzeka ezweni bona abavotanga. Kunabantu abavota abathi mase bevotile ivoti labo laqopha umlando ngoba kwafomeka i-GNU. Le GNU eyabe sisikhombisa ukuthi kanti i-ANC ne-DA ne-IFP baneyinhloso ezifanayo, kodwa kuma-rally abo before ama-elections izinto abeyikhuluma zazingafani. Yingakho ngithi kuqopheke umlando ngoba sibone into ebesingakaze sayicabanga ukuthi ngempela lamaqembu amathathu aneyinhloso ezifanayo. Abanye abantu bavotela i-MK, abanye bavotela i-EFF. Nalapho kwaqopheka umlando ngoba kwasibonisa ukuthi eSouth Africa ayikho into ekuthiwa intando yeningi, ayikho idemocracy. Ngoba sibone u-18% kuba uwona o-leader u-45%. Lapho khona kuthiwa kuhamba ngentando yeningi. So manje la ku-TikTok kunabantu abakhipha ama-video la. Labantu mebekhipha ama-video bakhuluma njengabantu aba-neutral. Kulesi simo samanje akekho umuntu o-neutral. Uma wavota wena u-neutral kanjani manje? Yini ungavezi ukuthi wena wavotela liphi iqembu? Uma ujabule ukhulume ngokujabula kwakho ngoba kuhambe ngalendlela obufisa ngayo. Manje mawuvela la ku-TikTok uchazela abantu kodwa awuchazi ukuthi ukuliphi isayidi wena. Ngoba ngisho ukuthi la kuqopheka umlando njengamanje ziveze ukuthi ukuliphi isayidi wena. Musa ukuhoba uzenze umuntu ohlaziya ipolitiki kodwa kungacaci ukuthi umiphi. Kanjani ube wavota? Unalo iqembu owalivotela. Uma ningezanga ngenhloso le oyifisa, yini ungaphumela obala ukhulume ngalokho, ukhulume ngevoti lakho ukuthi kwenzakalani ngevoti lakho. Ungazenzi umuntu o-neutral ngoba uma ubheka la ku-TikTok kunabantu abayibiza ngo-user abathuka inhlamba bakhulume izinto engakaze zenzeka emlandweni, engenzeki namanje, engeke zenzeke futhi nangelinye ilanga. Okukhomba ukuthi abazi kahle ukuthi kwenzakalani. So kunokuthi nizame ukuncedisa labo bantu kodwa nibafaka ehlathini kakhulu ngoba nihobile. Enikwenzayo ni-attack abaholi babanye amaqembu kodwa nina ningaziwa ukuthi nimiphi. Ngoba into ekhona manje mothola ithuba lokwenza ivideo noma lokuphawula kuma-comment awuveze into engakwazi ukuthi incedise isimo esikusona njengamanje ezweni. Ngoba mawuthi uyabheka kunento efike idide kakhulu. I-AfriForum ithatha uJudge Hlophe imusa enkantolo. Yini embi esenziwe uJudge John Hlophe? I-AfriForum uma kushona isikhulu sakaBusasa ayizange isukumele lelo daba izwe ukuthi ushona kanjani, kwenzakalani. uKosbekere mengabe bizwa ku Zondo Commission akazange aye.
I-AfriForum ayizange ixake ngalokho. UYooste mekuthiwa uyidubulile esolwa ngokutshontsha u100 billion. I-AfriForum ayizange ikusukumele lokho. Uma uMakBachela edutshulwa ebulawa kube nezinsolo zokuthi wayebulawelani, i-AfriForum ayizange ikusukumele lokho. Mothi uyabheka bonke labantu abelungu, kungani ingakusukumele lezo zinto? Uma ngabe kuthiwa iSouth Africa ithenge i-vaccine phesheya esi-expayile, i-AfriForum ayizange ikusukumele lokho, kodwa imali yezwe leyana eyahanjiswa e-Europe. Kade i-Russia ingasinikeza i-vaccine, kodwa sakhetha elinye izwe. Leyo mali kanti yayiselwana e-Europe, yayolekelela empini eqhubeka phakathi kwe-Ukraine ne-Russia. Ngoba phela i-vaccine ayizange isebenze ba-expayile, ayibuyanga ngani imali? Uma yabuya, wayesingatshelwanga. Manje yonke lezo zinto ziyakukhomba ukuthi kunenkinga enkulu la. Uhlophe yini la asenzile? I-AfriForum iyini? Inhlangano yabameli o iqembu lezepolitiki? Ngoba kukhona njalo la ivela khona yona, kodwa ivela ngasesayidini eli-1 and isayidi elibi ngoba ivela i-against abantu abamnyama. Okunye okufike kuvele la okunganikezi isense. UMnumzana uMbalula ukwaba nenkinga enkulu noMnumzana uZuma mekufonywa umkhonto, owazi wathi umkhonto wesinkwa, wakhuluma zonke izinto. UMnumzana uMbalula emva kwalokho uyakhombisa ngakwenameli ukuqokwa kaJudge John Hlophe kwi-JSC. Manje futhi usekhombisa ukuba nenkinga noMnumzane uPanyaza Lesofi, ugxeka neskipa esigqokile ngosuku ememezela ikhabinethi yakhe. Yini le esidala ukuthi uMbalula abe nenkinga noLesofi? Ngoba nakho uLesofi engazange ayifake i-DA kwikhabinethi yakhe. Zonke lezo zinto zikhombani ukuthi kunenkinga ezweni lethu. Ngoba phela uPanyaza ku-ANC, uMbalula ku-ANC, lento sikhomba ukuthi i-ANC yona qobo abanazo izinhloso ezifanayo ngaphakathi eqenjini. Manje umuntu ngempela ubheka kukhona inkinga, and le nkinga inkulu, and izinkomba zithi le nkinga le ngeke isavimbeka. Ngoba i-ANC mexosha uMnumzana uZuma yenza le efunakalayo, ngoba uMnumzana uZuma eqala i-MK wayazi kahle vele labazomxosha, benza le efunakalayo. Ngoba isikhathi manje sikhomba ukuthi akekho noyedwa umuntu o-understanda uMnumzana uZuma njengamanje. Uyena owaziyo ukuthi uwenzani, uyenzelani, noma ekuveza-ke kona ukuthi uyenzela ukuthi isizwe esimnyama sikhululeke. Manje okufike kudide ukuthi abantu abayibiza oprofessor nezintatheli zi-against yena. Isizathu singacaci ngoba lezo zintatheli ezabantu abamnyama, labo professor ababantu abamnyama. Manje methi uMnumzana uZuma ufuna ukuthi umuntu omnyama akhululeke ezweni lakhe, bona babe against yena. Leyo nto ivela ixake ukuthi kahle kahle ngempela la eSouth Africa kwenzakalani? Yini le esisazoyibona esingakayiboni njengamanje? Ngoba izinto ziphambene okugcina. Osekufanele manje kwenzakale kukodwa ukuthi thina abantu abamnyama sivumelane ngazwi linye. Ngoba lento iyaxaka ukuthi u80% ungaphathwa u10%. Yinto enjani leyo? Amadoda awu8 angaxoshwa indoda eyodwa? Ngoba lento yenzaka eParliament ngeke ize isasisiza. Into ezosisiza ukuthi thina sisukume sivumelane ngazwi linye ukuthi sifunani, sifuna kubani kuphela. Ngoba izwe vela lithathangwa ngani ngaleli vote, lithathanga ngomthetho, lathathwa ngesibhamu. Manje thina sizifuna ngomthetho, umthetho wabhalwa ubani? Ibona belungu. Ngeke izisebenzele lento. Uma kuthiwa ngempela uHlophe ugcina ephumile laphana, okusho ukuthi thina vele sizwa ngabelungu ngoba bekhishwa abelungu.